uMakhosi waya kuyena wamfida ngempilo kaThandeka before uPhelezile uThandeka. uPhelezile noSipho, sorry. Yebo, ngamfida ngikenda yesho. Wahamba umfida. Wokwenzekani lokho? Ngangifuna ukuthi sidle imali noMakhosi. Ofuna nidle imali noMakhosi. So manje ke lithini igalelo laMakhosi akhathi ufika nje kuyena uyomtshela lesi story ukuthi ke nanguNosipho unenkinga ezo-A no-B no-C singathola imali kanje. Like ngicela uyichaze nje ukuthi wayenza kanjani lento uyiplana. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV nihlelo lo sakwisiqephu sethu izinkinga zomndeni. So sila ekhaya kaMbambo, baMbambo laba sicelile bathi lo sasicela ubuye, sicela usilandele uThandeka noMakhosi. Kodwa indodakazi yethu asisathanda ukuthi ivele la. Kodwa futhi ke nasiyafisa ukwazi ukuthi ngempela kwenzakaleni. So namhlanje ke sihleli nayo uMakhosi, sihleli nayo noThandeka. Sawubona Thandeka. Yebo njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Siyaphila. Sawubona Makhosi. Sabona. Ninjani? Siyaphila. Thandeka siyabonga kakhulu ukuthi ke nize nawo uMakhosi ukuthi nize. Manje sicela la ekhaya bathena abafuna ukuthi kuqhubeke kulokhu kuba nomsindo. Kodwa ke izimathe izindodakazi abingekho kodwa bacela ukwazi ukuthi ke ngempela kwenzakalani. So Thandeka uNosipho yamazi? Yebo ngiyamazi uNosipho. Umngani wakho? Yebo ngiyamazi. Senabangani isikhathi ngana nje? Side isikhathi ngisho nje ukuthi ngikhule nawe uThandeka. Yonke into nje yaThandeka ngiyayazi ngoba ufana nomngani nami. So okay, so ungasho ukuthi ke nixoxa zonke izinto naye. Zonke izinto njengezabangani ngoba ngisho nje ukuthi umngani nami. Okay. uMakhosi uyamazi? uMakhosi hayi ngabe nginamanga. Awumazi. Makhosi nangenza ngokwazi. Kodwa ke sokuye siqhubeke. So angithi uNosipho I think ke uke wachaza ethi ke unenkinga ekhona ekhaya. Yebo. So uma kukhona inkinga uyasho ukuthi wena dulokho umkhuthaza ukuthi ke nakuyiwe kuMakhosi kuyiwe kuMakhosi. So uma kuyiwa kuMakhosi inkinga zakhe for the past 8 months belindele ukuthi phela zilungiseke ngoba kukhona ingxabano emndenini. So namhlanje unfortunately akekho because umndeni wala ekhaya uthe ucela ngavili. But uyacela ukuthi wena usondele noMakhosi ikhulunywe le ndaba uzwakala ukuthi kwenzakalani ngempela. So wena lithini lakhe igalele uNosipho ukuthi ahamba eMakhosi? uNosipho phela ngithi ubechaza ukuthi unenkinga ekhaya kuyaxatshana. Yasingathi njengomngane nami ngimsize. Sihambe siyobona uMakhosi khona uzokwazi ukuthi kwenzakalani njengoba ethi unenkinga nami ngithi phela ngithi angidlala indima yokubona ingane. Sahamba ke sayobona ke uMakhosi. Okay, okuyena lo. Okuyena lo. Okuyena. So manje usuyamazi lo qale wamphika. Hayi ngiyamazi uMakhosi. Uyamazi. Umjwayele kangakanani? Ngimjwayele nje ngimjwayele kakhulu. Umjwayele kakhulu. Okay, ayike usuqala ukicacisa indaba. Awusho ke uMakhosi mayibhula lapha ebhulela uNosipho umngani wakho. Ngicela ukubuza la wena wade usumfidile information. Angikaze ngifide information. Awukwazi umfida information. So wena ubufika umshiye nje uthi ke nathola usizo neniqhubeka impilo. Ngingasho kanjalo. Ungasho kanjalo. Makhosi Ngicela ukuyichaza mntama, ngicela ukuyichaza. Lo mntwana uyangimangaza uma esephika yonke into. Ngoba okubuhlungu uzogcina esephike ngisho nanale mali. Kanti imali weza kimi wathi kunomngani wakhe okuthiwa uNosipho azomletha noma inini la kumina uyobe ehamba naye. Lo mntwana ushayiswe imoto. Uphunyelwe imali zakhe. Manje unenkinga kupho. So mina ngizozenza umuntu obhulayo. Kahle njengoba ngichazile ukuthi amakhambi okunye ngiyakwazi, okunye angikwazi but ngisuke ngakubhulile. uNosipho ufika kumina as mina ngiyisangoma esibhulayo. Ngase ngiyambhulela uNosipho ngezinto ezayishiwo uyena uThandeka ukuthi wofika uthi
izinto ayitshelwa uThandeka ayitshelwa uNosipho nobabe abangani befana nodade, omunye ulala kubo komunye, omunye ulala kubo komunye, ngokuchaza kwakhe ukuthi bazana kakhulu isikhathi esingaphambili eside kakhulu bakhule ndawonye. Okay, so lana Thandeka uhlelo lethu-ke na inkinga zomndeni hlangene nenhlambuluko, okusho ukuthi-ke na azile ukuzo-attack-a but sizofuna iqiniso. So manje ngiyakucela ukuthi-ke na mangibuza imibuzo ukukhuluma iqiniso, ngoba uMakhosi useyishilo indaba and then uyacabanga uma ubukeka kambi ungathola ukuthi mhlawumbe naye khona kushilo okurongi kanti wena wazi okunye. So ngizobuza futhi, uMakhosi waya kuyena wamfida ngempilo kaThandeka before uPhelezile Thandeka, uPhelezile Nosipho, sorry? Yebo, ngamfida yonke yesho. Wahamba umfida. Wokwenzelani lokho? Ngangifuna ukuthi sidle imali noMakhosi. Ofuna nidle imali noMakhosi. So manje-ke lithini igalelo laMakhosi akhathi ufika nje kuyena uyomtshela lesi story ukuthi-ke na nanguNosipho unenkinga ezu-A no-B no-C, singathola imali kanje. Like ngicela uyichaze nje ukuthi wayenza kanjani lento uyiplana. Ngithi phela nami ngibona imali iyisilingo, iyalingana imali. Ngiyazi impela uNosipho umngani nami, ngikhule naye, kodwa imali uyazi ukuthi ngagcina sisifaka ey'ntweni esingazazi nathi. Ngacabanga ukuthi angithola uMakhosi ngimfide ngayo yonke into ukuthi uma ngifika naye umngani nami ambhulele ukuthi sizothola imali engaka. Yabo, leyo mali-ke sahlukanisela nayo. Ngahlukanisela, nona wathola malini uMakhosi, wathola malini? Mina ngathola u-12. U-12? Yeah. uMakhosi u-12 noma u-20? U-20. Uyaphosisa uThandeka. uThandeka from the scratch nje lento ngangingayithandi wangicenga. So ngase ngicine ngivumile ukuthi at least ngizowuthatha u-6,000. Yena wathatha u-20. Manje mayesesho o-12, hayi angisazi mina kahle ngempela ukuthi ungifaka kuleli gibe nje okwesingaki. Ngoba kwasekuqaleni ngangivele ngingayifuni lento ukuthi iyosifaka ehlazweni ngelinye ilanga ngoba sesilana. Ngoba senisehlazweni manje. Kodwa kube wawungayifuni wawungeke uzovuma kwalo 6,000. Phela wawuncenga ngithi ungincengela ukuthi ena asidle imali. Ngikutshela ngithi angiyifuni lento ngoba iyosikhulumisa kusasa. Wathi wena ngeke izisikhulumisa. Njoba namhlanje seyila. Kushuthi kube wena awuzange uzutholakale ngabe yonke lento icindezela mina. Ngoba njengoba uyiphika ngikhona ukuba ngikho-ke ngabe kwenzakalani ekubeni leli tulo lafika nawe. Kodwa-ke noma ngathi kwafika nami kodwa sisenkingeni sobawu-2 ngoba imali isayidla sobawu-2. Okay, ngiyambona uMakhosi, wena-ke njengomngani wakhe uNosipho uchaze the same thing naye ukuthi yena nisuka kude. Uthini-ke wena-ke enhlizweni yakho ubone lo 8 months uyazama wenza konke, ngiyezwa kuthiwa wayinquma ney'nkukhu, enquma ney'mbuzi, lapho uyathula uyahleka ukuthi-ke na ayikho yonke lento ayenzayo. Uthini kwena? Kubuhlungu, angifuni ukuqamba amanga njengomngani nami. Angifuni ukuqamba amanga, ngibuhlungu. Kodwa-ke imali. So ubukwazi ukuthi uNosipho ufuna imali yakhe back kuMakhosi? Nengazi. Awu, utshelo ba? Uyena uMakhosi. Umtshele nini? Bamfonela uThandeka emva kokuba sibiziwe la. Ngamtshela ukuthi nayi-ke lento engangikhuluma ngayo isiyasibhekfayela manje. Ekuthenini ena sadla imali ingane sisibizele uBlack Life. Kade ngibiziwe nje. So leyo nto leyo kufanele azi ukuthi uzophuma kanjani kuyona ngoba mina ngigcine sengithe kuNosipho ngizomsiza ngendaba yokuthi kulungiswa indaba yasekhaya. Manje uNosipho akasafune kwakuzwa lutho. Futhi uthe mayibeka lento emndenini banqaba yonke into kanti yena wayesevumile ukuthi hayi kulungile Makhosi uzongisiza. Manje bathi bona njengoba ngenza ukungathembeki eqaleni
uzokwazi kanjani ukuthi manje ngizobacindezela-ke sengiza ngqo egcekeni. No, uqinisile because manje yabo ngoba sila ekhaya kaNosipho basibizile bathi abafune ukuvula case, abafune ukwenza lutho, abafune kuboshwe umuntu, kodwa bafuna imali. So manje-ke wena-ke ngoba usukule position uzokwenzakalani? Wawenzani lo 20,000? Wawufunani ukwenzani ngawo? Nginey'nkinga mina. Yabo nje naye ukangibikela iy'nkinga zakhe nami ngibuka ukuthi lezi nkinga angibekela zona zincane. Nami nginey'nkinga zami. Yabo kuyimanje ngikhulelwe. Bengicabangela ukuthi kumele ingane yami ibe nanjengoba ngashuba kwingane. So umngane wami efika nemali kanje ngalingeka ukuthi hayi angizame isu ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngiphilise lo mntwana osesiswini. Ukuze utete kahle. Ngitete kahle ngithenga izinto zengane nani sithi ubaba wengane ngasekho. Ukushiyile wathola intombi. Yo, siyaxolisa ngalokho but-ke umbuzo wami uthi why bungayi kuye noSipho umtshela ukuthi mfethu yasazi isimo? Awungizami into encane ngizame mhlawumbe ukuqala something nokuthi uzumntshontshele. Abangani mase bebona imali engakushiya umngane usuka naye kude ahambe nabanye. Akhohle ukuthi kade esuka nawe phansi. So nami ngabona ukuthi hayi ngeke uzongijikela noma mhlawumbe futhi angibekele inkinga athi hayi ngeke ngikwazi umngane ukukunikeza imali mhlawumbe yeke ukuthi kanje ngobani uyazi inkinga zami. Okay, ake ngithi ngiyayizwa into eshoyo ukuthi abangani bazokujikela. Ngivumelana nawe. But yini la yenzile uNosipho la ubone khona ukuthi yabo lo uzongicross ngoba nise right? Hayi akenzanga lutho ngabe ngiyamqambela umngane. Akazenzi lutho kodwa nje ngike ngizwe phela izitori khuluni ukuthi umuntu mewathola imali akabe safani uyashintsha. No, imali vele iyabashintsha abantu but-ke na akusho ukuthi fanele phela umlimazi umuntu, imali eyakhe. Manje-ke lo 20,000 okay, Makhosi uzowukhokha 6,000? Njengoba sasivumelene ngokuthi ngizomlungisela uNosipho ekhaya kubo. Njobe sephinde wanqaba nje. Eselale wavuka omunye ukhala. Ukuthi ngiyaphoqeleka ukuthi phela ngiyikhokhe imali yengane. Uzoyikhokha? Yebo. U20,000 Thandeka. Inkinga mkhulu u20,000. Uwenzeni? Angithi-ke na ubuthe ubekela ingane? Ongenangane ubungakayiteti. Iphi imali? Enye phela ngiyisebenzisile because sengizodeda vele ngathenga enye noma ngingayiqedanga. Ngizothatha yona le esele-ke shuthi ngikhokhe ngayo. Kodwa angeke isaba u20,000. Emalini ekhona? Ukhona u6,000. 6,000. So uzokwazi ukuthi utransfer kwi-account yakhe? Ngizokwazi. Uzokwazi. Uzokwenza nini? Ngizokwenza mengithola isikhathi nje ngizokwenza. Anasisa sisakhuluma ngesikhathi. Ukuthi mawuthola isikhathi. So ngifisa ukwazi ukuthi uzokwenza nini? Ngizoyenza namhlanje. Uzoyenza namhlanje. As much as singesikuveze lana kuma camera lokho kodwa ngicela ukuhamba sengibonile ukuthi imali kaNosipho isitransfer. Hayi ungakhuleka sami uzokwenza. Okay, manje-ke i-relationship yakho wena noNosipho buka kuyimanje akafuni ukuphumela la. Kodwa ukhona la endlini. Uyacabanga ukuthi-ke usulimaza i-relationship yakho naye? Ngiyacabanga ngiyazi kwamina. Ngiyabona ukuthi mina ngiyalungisa indaba yami naye. Wena ungazizwa kanjani umuntu mina sithi sabangani ulokhu ngixoxela indaba ngoba-ke naphela uthi umngani? Uyakhuluma, uyaventa, mina ngigijime ngiyotshela uMakhosi akubhulela indaba njengoba zinjalo. Wena ungafila kanjani? Ngingaba buhlungu. Because wayiphuma enjani maye kade ngibhulela uMakhosi esho into njengoba injalo? Wayiphume njani? Engekho right. But-ke nangithi wayibona ukujabula ukuthi at least khona umuntu oyibonayo inkinga. Yeah. And then wena ngala uyahleka. So manje le mali lo 20,000 uMakhosi uyasho ukuthi kwaku cash. So now wafika uzolanda usofaka kwi-account yakho. Yeah. So namhlanje uzotransfer u6,000. Uthexele malini? 6,000. So uzotransfer. Yebo uzotransfer. Makhosi. Abantu bakho, iguli zakho after zibone le show.
Kwenzakaleni? Kubonakala nje abasezi kahle ngane. Abasezi ngabe ngiqamba amanga. Akusafani nasekuqaleni. Kusho ukuthi nje sengiyafana nomuntu ongathembekile nje ngempela. Uyabona? Yini edingayenza kangcono? Asekho nje ongangithemba. Kusho ukuthi sengobona ngabo nje lo obuyayo kulokho engangimenzele kona. Kodwa kusho ukuthi naye uzobe buya emehlomane. Okay. Yebo. So right now umndeni wakwaMbambo khona bawu2 nje la endlini but abafuni ukuvela ngenxa yokuthi indlela abafila ngayo kodwa futhi abafuni umsindo ngoba kena sebe going through a lot as a family. But ke mase beyibuka lo show okuzwayo right now ufisa ukuthini emndenini? Ngifisa nje ukuzwalisa ukuxolisa okukhulu kubona mabengathola nje enhlizweni zabo ukuthi bangixolele. Imali yisilingo elithezwe linenkumo. Futhi kuyisifundo nangelinye ilanga ukuthi ungabe uyifisa indlu kamakhelwane wakho. Ngiyacela nje kaMbambo ukuthi nkosami bangixolele kakhulu. Kakhulu ngiyazehlisa ngiyazethula kubona ukuthi cha Nkosi yami yobe ngeke ngiphinde. Ngoba ngifundile ukuthi ngelinye ilanga akuzukuba njengala kaMbambo. Mhlambe ngelinye ilanga ngothola eminye imizi enegagayi zaphona. Ongeke kuhlalwe phansi. Ngoba ke abadala bangiphila ithuba lokuthi kulokho abanginikeze kona angingagangi. So kusho ukuthi kube isifundo ukuthi nangelinye ilanga ngingaphinde ngenze into efana nale. Hayi siyabonga Thandeka. Yabo lento esho uMakhosi uqinisele omunye umndeni kungeke nje uyikhulume kanje ukuthi okay asilungise le ndaba buya imali. Wena uzothini umuzi waMbambo? Ngizothi nje ngithanda ukuxolisa nje wonke umndeni ekhaya kakhulukazi umnganami. Angifuni isixatshaniswe ubani kodwa akulona ubala lolu kodwa ngiyaxolisa okwangempela lokho nje kusuka ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. Ngiyazi futhi ukuthi ngeke kube lula ukuthi angixolele kodwa ngiyafisa ngelinye ilanga akuthole enhlizweni yakho ukuthi angixolele. Hayi. Omunye umbuzo nje ubungacela ingane uMakhosi ngokuthi ubaba wengane ucela intaba uthi akusize ngoba phela uthi unolwazi lamakhamba. Mhlawumbe ufocus kuwena. Ubaba wengane vele angisamfuni. Phela mhlawumbe uMakhosi into angangisiza ngayo engacela kuyona ukuthi ongenana angisiza ukuthi nje ayinake ingane uma ngisho into ayilalele mhlawumbe ngifuna into eyingane ayenze. Kodwa ukuthi vede sithandane nani hayi angisenankinga uright nje ele ekubo nezintombi zakhe. Uqhubeke nempilo. Uzokwazi ukumsiza? Ayento efana nalezi impela ngiyayo. Hayi ngu-showcase. Uzokwazi uku-showcase yebo. Siyabonga ukuthi ke nabazivumelile la ekhaya ukuthi neza and ngijabulela ukuthi nawe uzoyi-transfer back imali ekhona. Nawe Makhosi uthe uzokhokha kanjani ke wena? Ngicela nje ukuthi ngikhokhe kancane. Yebo. Okay, asithembe ukuthi ke ninosipho ejabulela lento ayizwayo. Sikwazi ukuthi sonke sikhwe nempilo. Ubungani benu angiboni ukuthi sisazoqhubekayo. Kodwa ke phela ke ibo amanqaba yaphola. Ukuthani nizophinda futhi nixolelane niqhubeke. Nanokuthi ke uphinde futhi ushone kuyena seniyokhuluma nodwa. Umtshela ukuthi ke na into yakufaka kule nto le kwakwenzeka lento. Angizokhuluma naye. Hayi asibonge. Niyezela ke babukele emakhaya kunezimo sisiphoqayo gcina sesenza izinto eziphambene nokwenza ngoba phela uthi ngala uThandeka ngikhulelwe ubaba wengane ke ugcela intaba ngiyeza umngane wami uthola imali nanguNomakhosi ngabona ukuthi ke ngeke icebe ukuthi ngifinyelele kule mali. Yazi ngabe kwabangcono ukuthi ke nawakhuluma nomngane kuqala asho ukuthi mfethu ngisize nakho ngizothola ingane akukho lutho okwengane kodwa manje sebe la ulahlele umngane ulahlekele nawumndeni wakwaMbambo. Bathi kasithemba ukuthi ke ngesikhathi bazokwazi ukuthi bayilungise le relationship yabo. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa ke mawukuthi nawe unenkinga sibafishane usitshele usithumele umqhafazo sikwazi ukuthi sifinyelele kuwena sinthanda kakhulu.